bese kusasa siyakhonza kodwa kube khona into esizolala nayo sibambile sijahe ukuthi kusekusasa ake sibambanele ungcwele wena uNkulunkulu ukusukela phakade kuya kwelinye phakade uNkulunkulu wedwa akekho omunye abanye akubona uNkulunkulu wewedwa uThixo wewedwa uphilayo usuka kwelinye iphakade uye kwelinye iphakade usuka nesinye isizukulwane uye kwesinye wena wedwa awugugi wena wedwa awufi awuzeli awulali uNkulunkulu ongcwele umipho kwakho akekho umuntu wakuvotela ukuba ube uthini waba khona wazikhonela uNkulunkulu siyabonga ebusuku somandla ukuthi thina sibe sebukhoneni bakho uNkulunkulu ongcwele yenza lento ofuna ukuyenza kithi kungabibikho amandla obumnyama nambuso ovimba leyo nto owayiplane emaphakadeni ukuthi uyoyenza as from tonight uNkulunkulu ongcwele saphula imigoqo yonke ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha siyabonga uNkulunkulu ukuthi nathi ushilo wathi uzoba nathi insuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe nathi uNkulunkulu ngeke usishiye siyabonga egameni lika Jesu amen lesikhathi ke bazalwane esincane sinaso sokubeka ifoundation njengoba eseshilo umpostoli uNongoko mina ngingwakwaZulu isibongo sami ngingwakwaZulu ngizalwa kwaZulu from the Zulu royal family ngizalwa khona ezweni lakithi lekwaZulu ukuthi province yakithi yoyodwa iprovince enigama nesibongo kwaZulu Natal isibongo gama isibongo so ke iye le province leya engizalwa kuyo ngikhulela khona ukukhula ke sonke sikhula sizama ukubheka ngaseGauteng sithi siyofuna imali because bathi imali iseGauteng sisaba ukusibhizi ke sizamana nayo ke nomngane asikalahlangani nayo kodwa besizoyithola amen kodwa nje silapha eGauteng kodwa ngizalwa la kwaZulu ngahlangana noJesu kahle sengifuna manje umngane ukuthi ngithi ngahlangana noJesu ngisesibelethweni ngicabanga ukuthi isounda kahle ingcono ngalonje because lama piece engizama ukwahlanganisa awahlangani kodwa into engcono ile yokuthi ngahlangana naye ngisesibelethweni so wangizalayo uma ngithatha leyo iyayenza isense mangithatha leyo mangibuza kuma ukuthi ngixoxela ke ma ungithola kanjani kwenzakalani ufuna ukwazi udaba lwami kwenza ngibone ukuthi hayi leyanto eyayilwiselwa lo mama ngisesibelethweni kwakuliwa neCebo likaNkulunkulu sengathi ungangizwa futhi ngivama ukushumayela kanjena njalo kwakuliwa neCebo likaNkulunkulu into ukuthi iCebo likaNkulunkulu alivinjwa kodwa yonke leyanto loya mama wayi experience ngenxa ukuthi wayingathwele just the ordinary baby wayithwele iCebo likaNkulunkulu iCebo ke liyalwiswa ubuso obumnyama kodwa iCebo likaNkulunkulu liyaphumelela iCebo likaNkulunkulu alivinjwa ubuye nonke nengqondo nezekile iCebo likaNkulunkulu ayikho elivimba iCebo likaNkulunkulu igrace engihamba kuyo manje yile grace yokuthi ngaba nesibusiso sokuthwala iCebo likaNkulunkulu manje leyo ukuthi ngithwala iCebo likaNkulunkulu yenza ukuthi la engikhona uNkulunkulu wherever I go
udeploya ama-angels ngenxa yecebo. So I found myself ngiprotecteka mina ayokuthi mina ngithwele icebo. Angazi noma uyezwa yini. Mina ngizithola ngivikeleka ngenxa yalo ngoba mina ngithwele icebo likaNkulunkulu. Ngelinye ilanga ngani masingena endleleni sisuka lapha kwami sihamba nosiboniso singena indlela sibheke eMpumalanga ngithi ayikho into ezosivelela siboniso usiboniso idana ngithi ayikho into ezosivelela because la engikhona akusavikelwa mina vele mina ngabekade akusavikelwa mina lento ayinayo uNkulunkulu le ayinathixo nje nhlobo ayikho yabona into ngiphethe ayikholwa ina uNkulunkulu ningizamela thixo noma emncane ngithi ayikho into ezosivelela ngenxa yecebo likaNkulunkulu. Uma nginyakaza kufuneka kuphume ama-angels ahambe phambili amanye emuva amanye emasayidini amanye angilinde la engiyakhona ngenxa yecebo ngoba ngeke avume lecebo uNkulunkulu ngeke avume. So wena into elula ngiyangizabela kodwa ngiyazabela siyami into engakusiza ukuthi wena uthole lento okuthiwa yicebo. What is the purpose of God about me? Yes. Usobuso right ubheke nje ukakangizwa. Wena ikinga ukuthi uyaphanda kwantu uyazama and lento izama yangeke isihlangane ngeke ilunge. Wena uyoba right mhlaba waficana nento eyipurpose not yakho kaNkulunkulu. Mhla waficana naleyo nto uyoba right yolala ebusuku ube right ngoba abathakathi abazothakatha wena bazohlangana nama-angels avikela icebo. Ama-satanists ahlaselayo azohlangana nama-angels avikela icebo. Lo awuvele kuthiwe lo ngeke nimthinti lo animthinti lo ngenxa yecebo. Wena uyazi leyo wena ungene kwi-accident iphenduka imoto iphele bengaka ngenxa yecebo. Icebo lilokhu likuthi icebo lilokhu likuthi sesiphilela lokho siphilela icebo likaNkulunkulu. So umutholele yonto uyoba right. Uma ungathola ukuthi kangiyapi emhlabeni ngokukaNkulunkulu bese uba kule yonto ube kuleyo ndawo ayikho into ozobe hayi ukuthi abazokuzama bashaye omondeni wena you'll be protected. Olufunda kahle iBhayibheli mawufunde kahle. So namhlanje ngibeka ifoundation sasa ke ngoshumayela. Amen. Lento kuthiwa icebo likaNkulunkulu angazi ke noma ngithi nje ngebhadi uSathane uyakwazi ukulunguza ama-destiny ethu. Siyabona into okuhlunguze abone ukuthi udangerous kangakanani. Akubona abonthi yabona ungadedelwa lo mangadede kungcono nje ukuthi kuvele into okungcono akaphume nje ena 3 months esiswini angakuboni uphila ngenxa yento uNkulunkulu ayibeke kuwo. Ma ubona izimpi ubona izimpi zizikhulu izimpi ayizile kuwe. Izimpi zize kulento kaThixo esithi icebo likaNkulunkulu. Azikho izimpi ezihlasela uordinary. Izimpi aba-ordinary ba-right nje basikhuluma nje ba-right ordinary ba-right abanankinga. Abahlaselwa ordinary abadivorce. Nami nje ngidibana nokudivorce yinto yokuthi kulwiswa nalento engiyithweleyo
kuthiwa yiCebo likaNkulunkulu ordinary ba-right. Sathane ngayiholisha ngalabo bantu, usathane ngayihluphi noma bangaze baqonda manga usukela usathane bathi usathane uyobatshela phambi kaNkulunkulu athi lesilima lesi angaze ngisithinte mina. Ngase ngifike ngisho lokishini la ngakubo. Angazi ukuthi lo ngangizobenzani, kangizobe ngifunani kuye. Mina nangagijimisa job loyo ke ungangibuza ngaye. Loyo ke ngangigijimisa ngase ngayibamba inyama ngayihlafuna ngamazinyo ngenxa yento Ngiyabingelela bazalwane. Khona phansi ngana ngishumayela namhlanje. Ngiyabingelela ngegama likaJesu. Bazalwane ngiyabingelela. Ngiyabingelela ngegama likaJesu. Sibeka ifoundation. Ngiye ngivuleke ngine ngalifundile njengoba ngivulile nje. iBhayibheli kuphela sengiyafunda. Njalo uNkulunkulu esefuna ukuletha i-order uvusonto wesifazane. Uma esefuna letha njengamanje nje ungaba worried noma ungangena kuyiphi social media abazalwane abantu besifazane abavusa uNkulunkulu bavusa ubumeli bavusa lokhu bavusa lokhu uNkulunkulu ufuna ukuletha emhlabeni yonke ayilethe ngaphandle uNkulunkulu owazi ukuba ngaleyo nto. Yena uNkulunkulu from the beginning. uNkulunkulu wayenzo Adam uNkulunkulu ensimini. uNkulunkulu ufika kuwenza nayihambe emfuleni ukuthi right. uNkulunkulu letha umsebenzi awenziwe. Uthi uNkulunkulu it is not uNkulunkulu usho akusho munye kusho yena. Uyena owenzile, uyena obuyayo uma ethi uzobheka lo msebenzi ma ewubuka uthi but le engiyenzela ayikho good. This is not right. Nabotata nje babe right. uNkulunkulu akithina. uNkulunkulu owafika uAdam wathi ngibe wrong le engiyenzile i-wrong ayikho right. Kusho uNkulunkulu yenziwe uye uthi lento engiyenzile ayikho yinhle manje ufuna ukuyilungisa. Uthi uma ngizoyilungisa kufanele ngilethe enye ngilete enye into right. Awukakezwa namanje kuzofuneka thina sazolungisa
urongi kathi sazolungisa urongi kaNkulunkulu aye wenzile. Uma eseletha thina uthi ngifuna ukulungisa lento engiyenzile erongi, manje ngizoletha into eright, ngizolungisa urongi engwenzile. Umasiza senze ukuzolungisa urongi uNkulunkulu angakwazi ukuhlala ezulwini, angakwazi athi lento angakwazi ukuhlala nayo. uNkulunkulu mina angisakwazi ukuhlala thina sazolungisa abese ethi uNkulunkulu angibuyele emuva ahlale emithini ecabinet athi senze njani ukulungisa leyanto erongi eyenziwe. uNkulunkulu Jesu uNkulunkulu and the whole cabinet athi yasithi xasazi wena owenze le mesi asazi ukuthi uzokwenza njani, abese uThixo athi mina ngizomenzela umuntu umsizi erebesha soba yakho shatalama. Jesus. Rakashi umsizi strong. Jesus. Amen. Hey, Anabokosha. Father, we thank you. Jesus. Yo, umsizi. Ngicela ukuphula abantu abanabasizi njengokuthi enginaye uyafika nokusuku lokusizi uyafika. Yabo ukuthi ube neqiniso. Thank you. Umuntu onomsizi ukuthi nginaye umsizi. Umsizi phela kuyenzeka kube ilabo osisi noma anti abasilekelelayo. Yes. Loyo muntu umsizi. Yazi ukuthi usukumlandeleni umlandela ukuthi usuhlulekile. Ulwa yindlu yakho. Help us, Lord Jesus. Ukwazi ukuthi njengoba ngisebenza kanjani ukwazi ukoroba ngibamba imisebenzi yonke wafanele ukuthi ngithole umsizi ngoba ngisakwazi ukubalansisa into yokushumayela nomuzo oMtshweni. Jesus, glory to Jesus. Hallelujah. Ma ngimlanda ngifuna umuntu ozokwazi Jesus. Oyewas ukungisiza. Anamukashinda. Ngeke ngilanda umuntu ongakwazi. Ngeke ngilanda umuntu oweak. Jesus. Loya muntu ustrong. Yes. Loya muntu uthi ngena
agoqoka phethe abakhiphele ngaphandle athathe iwashini ayisonke athathe le ayishiye izolo avule i-ironing board esifikile siyaphithisa sithathe and sithathe indwawo sithathe umpolisha finish konke kanye kanye yini lena umsizi yes yo owayezosiza ostrong makashanda amen yes nalo Adam shingamcela lo ntananda no Adam ufuneka ufuna ukuthi ngahlulekile amen izulu labamba imithi lathi kungerebesa umsizi ngoba sengihlule Jesus uba ukumeneja ideni ngingedwa engilinikwe uThixo langehlula izulu labamba imithi simenzelani uAdam ngoba usehlulekile ukumeneja Jesus. Manje ukhamukela kuyi wethula umnqwazi ubeke phansi utshela ukuthi uNkulunkulu wangifika ngixakekile ngingazi ukuthi ngenze nje masifika fika nosisi wenze order yes Lord wenze order yes Lord wavala la yes wenze order wafika ukuthi ezoje ukuthi uqhubeka Jesus yeah Nkosi yami ufikile usho iBhayibheli yes lithi you wathi yes yes Lord Wazawalunga Jesu esho mangabe njalo umuntu wathi leyo nto kumleke uThixo uNkulunkulu washo wathi uThixo lokhu engikwenze manje amen thina amen lethe order amen sengiyamyelana Samson kwenza kusasa amen uma eselethi order Jesus uma eselethi order uma iqoveka insini ngena uLucifer Jesus ewele ensimini eEden Jesus ukuthi xa ufuna ukulungisa lento ukuthi umuntu usewele esonweni uNkulunkulu kulisimanga uNkulunkulu befuna ukulungisa lonto yes uthi inzalo wesifazane yeah into engekho inzalo wesifazane akanayo inzalo yes uthi ngoba mayithi inzalo ushisile imbewu yes wesifazane akanayo leyo spelling kunesibeletho yes not iseed yes but iseed Jesus yendoda ngoba isicorrupt yo ilimele yo ilinyaza Jesus ma eyibona ukuthi le seed isilimele ngeke ingikhiphe la kulento eyenzeka ensimini uthi inzalo engekho a seed of a woman no Jesus yoqhubuza ikhanda lenyoka my God kwaba confusing ukuso yonke yo ithi wesifazana kaNesidi Jesus uqhamukaphi Jesus owesifazana oNesidi sahamba izikulwane uhamba uthi qoxoxela izayo wathi yasuthi kokwenzakalani yey intombi yokhuleka hey izanyana idabala enye confusion leyo nayo noma sikufika ingelosi izoyitshela into ithi kufanele ayenzeki yes enjalo hey angikwazi ukukhulelwa ngingahlangananga nento uThixo eshilo yey yokhulelwa Jesus elethi Jesus wesifazane ayebuzwana ngoxoxela abasimele labo baba ngevesi lokuthi uEva
Wow, isindoda kebene ngaleli vesi ake sibesimele ngesibaqaqele iBhayibheli sothi mase siliqedile ukununpack bese befuna Yeah. Hallelujah. Imibhalo Jesus. ethi yintombi eyokhulelwa. Jesus. Ngiyazi ukuthi mase ngishumayela lapha ngithi labo abangafuni sishumayele abathi abashuyeza abafazi abakumbu uJesu wabo bamkhanda kanodolo ngoba lo bazalwa yini. Angisho labo baba. Yes. Angisho labo baba. Labo baba basihluphayo. Basukumezayo. Sasukuma nje. Abafazi hamba kuyozama uJesu wakho. Ngomjongo. Sishiye noJesu wethu. Ozalwe isithi. Jesus. Anaboko. Let Jesu samisa. Ingekho indoda. Ikho indoda ezokwefa. Ithi sokushumayela uJesu. Ngoba lo owethu. Lo Jesu samkhekezela. Ekhuphuka intaba iGolgotha. Ungasabonwa ndoda. Samkhekezela. Hallelujah. Pastor yakho ushayino pastor uyasukuma ithatha phansi uJesu samphezela sahamba naye ekhuphuka intaba namuhla senyuka naye intaba Jesus wabona thina sikhala sikhulizile asithele wonke awasizi ukuthi ayiphenduka afuna abantu abahamba naye uthola abantu besifazane Jesu lo Jesu lo kankumshumayela akatholika they were not confused. Uma beqala imthandazo bethi yethi Maria osabileyo nina ngathi Jesus confused. Into enye confused. But lesi statement ikonti nina kaNkulunkulu umuntu wesifazane Maya shalama. Yes. Asisumuntu wesifazane. Nakashimata. Yo. Jesus. Hey. Jesus. Jesus. Athi wena omsisene esifazane bingelela intombazana ibingelelwa izulu ibingelela intombazana
bayezweni wemngane uyabingelela ubingelela intombazana uthi bingelela intombazana iyathuka uthukuzisile Yes, Lord. Yes, Lord. Ah, my God. And all generations. Jesus. Yo. My God. Yes. Yes. So listening to it. Yes, you are extra. You are a man with a womb. Amen. You are a man with a womb. Yes, Lord. But not a book, but a woman, but a man with a womb. Amen. Yes. Yeah, man. With a womb. Angasikutshela koXhosa lithini kodwa elesizulu lithi uma uAdam evuka ebona uEve uthi wena uyithatha. Yes. Angazi noma nizwile. Sisi. Ningisiza sithini wena uyithatha lamathambo ami which means uyinwe. Yeah. When uyinwe. Yes. Mangibuka. Amen. Yeah, amen. Futhi nenyama yakho. Hey. Inyama yakho. Jesus. Inyama. Yenyama. Lalela kuthini iBhayibheli lesizulu. Lithi uyobizwa ukuthi uyindodakazi. Yo. Ndoda. Ngoba ibekele izinto. Ngoba uthathwe. Yes. Amen. Yo, ndodakazi. Mina ngisho lokho 50-50. Mina ngulweli lokho. Mina ngiyena u50 ngo100. Yes. Bona baba ka50 abalwe baba ngu50. Angeni ke lokho 50-50. Okay. Mina ngo100. Yes. Yes, mina ngihamba nje kwi-level ka100. ngoba elami iBhayibheli. Elami lesizulu lithi uNkulunkulu wamdala umuntu wesilisa nowesifazane wababusisa ngosuku abadala. Amen. Ngoba wayilapha. Badalwa babusiswa. Yeah. 50. 100. Comfortable. Lying khona. Amen. Akilwi namuntu. Amen. Engikushoyo ukuthi ngiyindodakazi. Leli elithi kazi lisho. Amen. Amen. Jesus. Uma umuntu wesifazane kithi akufuni ukuthi wazwe kithina ma-Afrika kithina kwisinguni ngoba sesathi singuni but leyo iruki original singabangoni. Mina thina namaXhosa thina namaNdebele thina namaSwati thina nabanye singabangoni.
Oh. The original word, lithi abangoni abantu abangcwele. Yes. Yo. Thina ke abangoni umuntu wesifazane esenze kahle wenza lezi zinto zakhe ezi-extra bathi otata Yeah. okay Yeah. usekhiphe le character yakhe Ubudoda. uma nje le ndoda oyiganile ithanga usukhiphe le character yakho nithi senilobabili bangiyindoda yes, I'm a man. I'm a man and an extra man with you. Amen. Jesus. Yo. Jesus. Glorify your name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. What an opening of God. What a word of God. Thank you, Father, the empowerment in the name of Jesus. We give you honor, Lord. Oh, sikota mapambi wako kwa soko cheka. Asikona mcheka unaona na wako. Ekameni na kwa soko cheka. Father, we thank you. We exalt you on our in Jesus' name, can somebody say amen? Can somebody say amen? Wow, he's worthy to be praised. He's worthy to be praised. Offering basket. We are left with a few minutes. Please make your way to Losisi Low Oshles La Pambili. Sasabelela, who keep a registration. I will get the take yako. As far as you must have registered as a man, it's going to shag up. But he is Sasabelela and Jano, Lunisum Miguel Wako, Sizzle, Ligena, 9 o'clock, electricity going off. Then in Trena Ubuti. Amantombazana basesekhona ngicela nilungise u-apostle angene ngani siyeza baba masho ngicela ngikubafundise